Usizo kuma wakhe. Uma edinga usizo uma ambuza ukuthi udinga usizo lani, shuthi amtshele ukuthi ucela ukuthi amboleke imali. Imali nje enkudlwana. Uthi amboleke imali, leyo mali leyo wayefuna ukuyenzani? Wayefuna ukukhushula isisu. Cause Oh. uyebo, wayefuna ukukhipha isisu. So uma wamnikeza leyo mali leyo, wamboleka, wathi akanayo. Kahle kahle wena engathi uyakhohlwa ukuthi ububoleka imali kusisi. Yebo, ngayiboleka impela. So manje umuntu uma sezofuna imali yakhe kuwena, wena usuyamlwisa. Inkinga, into engixakayo Uyibona bhuti wami, akumele kuze ingane yakhe, kumele kuze yena kumina. Enze Angangiyithathe kanjani? kuyena. Enze kanjani ngoba uthe efika la uma wena wakhetha ukuthi amshaye. Enze njani ke? Enze njani? Imali engaka wena ungafuna uboleka imali engaka wazi kahle ukuthi awunamali. Bhuti wami, ngicela Ebese ukukhuluma uhlulwa nami. ukuyibuyisa. Bhuti wami, imali yama wakho uSibongile ngayiboleka. Nakhona uyena futhi owayefike nomqondo wokuthi angikhiphe isisu. Awu. Uye umama wakho wathi angihambe ngiyokhipha isisu, wathi uzonginikeza imali. Bakwazi ukuthatha imali bayidle kodwa bahleli nama-aluminium. Hayi bhuti, nawe ngathi usesayidini labo, Sibongile. Akekho esayidini lami. Kwenzeke njani? Uwena ongazazi ukuthi umephi. Wesisi, niyakha Uwena nina la ongazazi endlini. ukuthi umephi. Yebo, siyakha. Nanka namaplango. Yebo, siyakha. Oh, manje uqonda ukuthini mawuthi umsebenzi? Ngeke phela ngihambe ngikhokhe imali esikhundleni sokube ngathi ngilungisa indlu yami, ngihambe ngibona ngobanika imali mase nginayo. Imali kushuthi kahle kahle la ilimo ba. Ayi, kushuthi ibona-ke phela. Angithi uyabona-ke ukuthi wenza thina iy'limi uqede futhi lapha awuyifuni ukuyikhokha. Ngenze imali yabantu. njani? Okunalokho- Kushuthi thathani lona-ke amaplangwe nihambe Ngaphezu niyowadayisa. kwalokho uyamshaya Futhi into uma ezosiza, into uyamlimaza. ezonisiza nonke nihlangene, thathani zona lezi zinto nihambe Angeke niyoyidayisa size ngoba imali sihambe imali, anginayo. ngeke size sihambe imali ungayikhiphi. Uma Ngenze kuthi awuyikhiphi njani? leyo mali, Ngenze siyathatha njani wonke yebo? nama-aluminium. Sisi. Bhuti, ngathi nonke ninginyusela ngomoya manje. Hhayi, Ngoba ngihlala ngethi indoda yami ingekho isemsebenzini, ngifika namakhamera la ekhaya. Angithi wena Hayi, nje Sibongile, u-wrong. uqamba Sise amanga. wena futhi indoda yakho ayisebenzi. Ayisebenzi, engani ihlalile isonto elilodwa, ihlele ekhaya. Iyaphinde futhi bayibuye bayibize Sisi, emsebenzini. kahle kahle kwenzakalani la? Iqili leli. Yazi sisi, izinto oyichazayo. Yazi uchaza izinto eziningi ngesikhathi esisodwa. Ezihlukene. And futhi Zihlukene zonke. Zihlukene zonke into oyichazayo. Zonke. Bhuti wami, ukunihlonipha, ngicela ukunihlonipha nina-ke manje. Imake, imake. Thina sikuhloniphe. Indlela eningifike nangizela ngayo. No, Ngiyabona ukuthi njengoba wena elanda usathatha igoroshi, kancane. ulingisela uma wakhe. Cha, wena Ulingisela usathatha noma kancane. wakhe wangifikela nabafana la ekhaya. Ezofuna yona imali yakhe. Naye njengoba esongifikela namakhamera, isithunzi sami sibi. Ingoba angithi wena ufuna ukubuyisa imali nakhona Hayi, leyo ngeke, mali leyo Sibongile, wawuyibolekelani ngeke. ukuthi uyidle. Ngoba nakho thina ngoba nakho Indoda yami ibingasebenzi, oh, ibingasebenzi indoda yami, kumele ngenze njani? Befa ulinda, angithi nakho nje ukuthi ibiziwe futhi. Befanele Ngiwehlisa ulinde. umoya. Bo bhuti, ngicela athathe nithathe noma yini ke nizokuthatha la endlini nihambe nakho ukuze bekozokwazi ukuthola imali yabo, kodwa wazi ukuthi mina nawe yakhe ayingakapheli. Imake, Akwazi usho phela ukuthini? ukuthi ayikapheli. Ngeke ngifikele namakhamera emzini wami. Ngeke ufike uthi akuthathwe noma yini mase ujike uthi Uthi ayikakopheli futhi. Ayikakapheli. Usho Ngeke ukuthini usho phela. njalo? Mina kushuthi ngizosala ngingakhi, bona bazohamba beyokwakha kubo. Imake Eh. wena kanti yini ungayikhokha imali yabo mase uyasala uyakha? Eh, Okwamanje uphume ekuthini? angikayitholi. Kanjani? Indoda yami nayo ngikade ngichaza ukuthi indoda yami umsebenzi ubusuphelile, isanda kuqala emsebenzini. Izobuyisa wona lowo mholo loyo ngokuqala. Mayihola-ke ngizozama ukuthi ulethe umholo, kodwa iy'mpahla zami aziyindawo. Ukhuluma ngento yanini? Wazi kahle ukuthi uzobe usubaleka la, ubaleka yonke le ndawo lo. Angani ngichazelile nje, Sibongile, ukuthi Sisi, sisi. Yebo, Noma bhuti wami. ungathini uthini. Noma ungathini uthini. Yebo. Uzobe Kodwa sebaleka. kumele kube khona izinto Into engingayivumi mina ukuthi nihambe nayo yonke ifenisha la Oh, ekhaya. senzeni? Ngeke phela uze Ngenze usikhethele. njani-ke nkosi yami? Ngeke Ngenze uze njani? usikhethele. Imali. Angani ngiyachaza ukuthi indoda yami izohola ngoLwesihlanu, ususeduze Lwesihlanu, nahlulwe ukulinda. Uzozithatha khona ekhaya. Wena utheni? Ngithe mina hambani nazi izinto lezi. Ehhe. Kodwa manje phela ngeke nikwazi ukuhamba nazi zonke iy'mpahla zami. Hayi, so hamba nazo Mani zonke. mana ima wo. Eh, Ima wo ima. ngeke angivumi. Ima, ima Angivumi, vele, angivumi, ima. angivumi. Ima. Angivumi. Wena nje uthi Angithi sithe, Angivumi. ima. Azindawo. Utheni kanti? Azindawo Ngeke iy'mpahla phela azi ayi ngolesithathu siyakha. Siyakha thina ngolesithathu. Lo mama Ngeke wakho alindawo. Hayi bo, alindawo mdedele. Liyahamba. Ngidedele wena. Alindawo, alindawo iwindi lami, babuyisana iwindi lami. Asambe Ngithe buyisana manje.